Bantwana bedlozi elikhulu, nini nabutha nathandwa uMvelinqangi oyisisekelo sakho konke nongungumanduleli wakwakho konke uThongankulu. Cha sizwe sakwethu, namhlanje ngithe ake ngiphinde ngiqophe amazwi ngenhloso yokuba ngihlakule ingqondo zabantu. Namhlanje ke ngifisa ukuzokhuluma ngesihloko esithi ukuphehlwa kwamanzi amnyama. Bantwana bedlozi elikhulu ke, uma sikhuluma ngamanzi amnyama sikhuluma ngesimo esiyinkanakana. Sikhuluma ngenkinga esihluphe izizukulwane ngezizukulwane. Iwumashaya bhuqe owasungulwa abakhunkuli. Uma sikhuluma ngamanzi amnyama ke sikhuluma ngento ejulile. Ukujula kwayo kuphathelene nobuthakathi. Amanzi amnyama ke kusuke kuzohlangana umthakathi bese ehlanganisa imithi okuyimpande kanye namakhubalo namafutha athize ezilwane ekhove imphefumulo yalezo zilwane kuba ayihlanganise zivuke seziba ngaphansi kwento yodwa azoyiphehla ayibize ayilawule. Uma ngithi ukhova imphefumulo yalezi zilwane, asikhumbule phela makuthakwa ikhubalo akufani nokuthakwa kwempande, ngoba ikhubalo kusuke sekuni impande esihlanganiswe nemphefumulo yezilwane ezithize kanye namafutha nezicubu ezithize zomzimba wazo. Uma umuntu ekhanda ikhubalo lokuhlonishwa noma lokusatshwa, lelo khubalo angeke athaka impande efana nomhlonishwa ongoba makhosi yabona imithi nje ngigoba ndlovu, ngeke leyo mithi nje ibe yikhubalo. Kodwa uma ezothatha le mithi neminye eminye ngizongeke ngibale la ngifundisa ukuba ngikhandwa namagedla, kodwa ngifisa ukuba abantu beqonde ingqikithi enkulumo yami. Uma esezothatha le mithi bese ethatha amafutha ebhubesi efakela, uyayibona amafutha engwe efakela, efaka inyongo yenyathi la, konke lokho akusebizwa ngempande, sekuyikhubalo. Ngakho sekunamandla empande nemimoya yalezi zilwane. Nakanjalo ke makuphehlwa amanzi amnyama kusuke sekuthakwe yonke into befakwe namathambo namafutha omkhovu nonke lezi zilwane zinsila zabantu zinhlabathi zamathuna bese eyibhila lento. Abanye ke bayayikhanda bese beyitshala egcekeni. Uma beyitshala egcekeni ngisho ukuthi bazoyimbela phansi. Uma beyimbela phansi egcekeni, lelo gceke noma ningalanda hlobo luni lomuthi noma ningenzani, uma ingakakhishwa leyo nto ayikho into ebuye ilunge phakathi kwalelo khaya. Lelo khaya akulungi lutho, ngisho nezinhlahla zabantu abazele kuleli khaya ziyashabalala kungenxa yamanzi amnyama aphehlelwe asefakwe egcekeni. Bese kuba khona amanzi amnyama okuthola ukuthi umuntu uwaphehla usuku nosuku. Lo imvamisa baye bethola ukhamba lobumba bese ke befaka zonke lezi ithaki nezinsila nezinzilo zabantu zalapha ekhaya bese ifakwa kulolu khamba ayohlala inyakazise elikhulumisa. Lo osuke esebenza ngokhamba kusuke umuntu womndeni, umuntu oyilunga elikhohlakele elihlala livuselele lezinto zalo. Lihlala livuselele lezinto ngoba lolu khamba luphehla usuku nosuku. Yilo ukuhamba lolo livama ukuqeda imndeni.
namhlanje imizi eminingi isiyavalwa ngehlahla. Imizi eminingi namhlanje mawuthi uyabheka uzisililo seyingane ezizalwa ngabantu ababa nonya. Namhlanje kunabantu abahlele emajele engafanele. Namhlanje kunabantu abahlele emgwaqeni abaphanjanelwa amakhanda angafanele kungenxa yamanzi amnyama. Amanzi amnyama ke bantwana bedlozi akalashwa nombani. Akuyona into othi ngoba nami ngingumelaphi noma mina ngiyawaza imithi ngizoyelapha. Le nto ijulile. Le nto ifuna isiphiwo. Ifuna futhi umuntu ozoyiqonda kangcono ngoba izithako zamakhubalo kayifani. Kubalekile mawuzwalapha njengomelaphi ube nayo indlela nobuchule nobunyonico bokuthi ke umi kanjena lento ngiyisungula kanjani ngigombezela kanjani ukuze nginqobe. Baningi abantu namhlanje abayizisulu zokuthi behlushwa amanzi amnyama bese thumela lapha nansi into leziyochela. Hayi kuzophela, hayi bafowethu ngingadlali ngebantu. Akulula. Akuyona into elula. Namhlanje kunemizi okwaziwa ukuthi nje akukhanyi lutho akulungi lutho bahlushwa amanzi amnyama. Namhlanje kunemizi ababhekani abantu bakhona alukho uzinzo nobumbano ngenxa yamanzi amnyama. Khumbula uma umuntu ezowaphehle uzalo uma kulolu khamba ezohlanganisa lemithi yonke yakhe yobungcola bese efaka insila zeni. Uma la ezothi mayifaka insila zeni bese efaka nehlahla elilodwa nje lomlahlankosi lomuntu othize wayishona lapha ekhaya laselifakwa la. Lo muntu niyothi manje imphahla nilimemeza lelo dlozi ilona elizofike lize nalento. Kunabantu namhlanje ngisho noma bengaphuma beyobhula beyohlola ukuthi hayibo izinto lapha ekhaya imile kahle kumele kuhlangane kulungisa izinto akulungi ngoba kukhona lezi zinto eziqubukayo ngoba ngenkathi icushwa lamanzi amnyama ayeke icushwe ngamakhubalo anzima. Bantwana bedlozi elikhulu kubalekile ukuba isizwe sisikhokhele. Akekho umuntu ozalwa engenakho akufumbathisile. Akekho umuntu othi mayezalwa ithongo lakhe lingamabeli okuhle. Ngoba lento yamanzi amnyama izalwe umona yazalwa umohobholo. Namhlanje kunabelaphi abangosomathuba abaqhathe baxova imisi behluleka ukuhlola into yomuntu ebesethi hayi umfowenu nje ucebe kanjena inhlahla yakho. Ayikho lonto. Musani ukuxova imizi. Kunabantu namhlanje abahambe bophehla amanzi amnyama ngoba ethi ngilwela ukuthi umfowethu angaphumeleli ngoba uthwebula idlozi ngoba utshontsha inhlahla yami. Kuneminye imizi namhlanje angenelwane ayibhekani ngoba eminye imibhulo noma ezinye zeinhlolo enikhiphayo belaphi zingamalumbu. Yebo bakhona abakwenzayo. Angifuni ukuthi ngithi sengikhanda isihlangu sokubavikela. Bakhona abagangayo belithwebula idlozi befuna kubheke ngakubo. Kodwa mawusuthi uyalandela eze ethathe leso sinyathelo sokuthi alithwebula afuna ulibheke ngakuwe ngoba kukhona lento eyaba misleading. Kukhona lento atshenwa yona ukuthi uyambona usibanibane ufuna ukusimama ngenhlahla wayesegijima kuqala. Phela ngeke ngihlale nabo phansi mase ngibalungisela ngibabuza ukuthi uzuphehle lento nje kwakwenze njani. Omunye vume omunye ethi hayi ngangithi ngiyayivikela.
ngoba kwathiwa umnewethu ufuna ukuthwebula idlo ngathi nayi ingcono ngilivale angakhona antu yaza lo muntu nomenza ukukhohlakala kodwa uthi watshenwa kubuya kulento engikhuzayo belaphi ake nikhuluma iqiniso yekani ukubhula imbhule exova imizi yekani ukubhula imbhulo ebulala imizi yobaba mkhulu umuntu ungayiboni ungayazi akulona ihlazo cha kanedlozi angiboni angazi kunokuba uthi hayi thatha nawo lo muthi wona uzokulekelela ngoba umneweni ukuthi cha ngiyaphika abantwana bedlozi ziningi izinto okumele siqale manje sikhuthulule kancane kancane ukuze lesi sizukulwane sikhumbuleke ngoba inkululeko asikakabikho kuyona mhlambe esizukulwaneni sesine kuza manje sona siyothi sikhululekile labo esiphila nabo kuleminyaka nje inkululeka yikho kepha kubalekile siqale manje silungisele izizukulwane izayo uma sikhuluma ngamanzi amnyama sikhuluma ke ngesimo esinjalo abantwana bedlozi esijulile uzothi omunye ke ngiyakuzwa mkhulu mngomezulu ngonyama umsamo ekhaya sibhekana kulungi lutho ubona kanjani uma emndenini nihlushwa amanzi amnyama noma ziningi izinto ngingeke ngayibala zonke kodwa kokuqala obobona ngokuthi make nathi niyazama ukuhlangana nomndeni hlala kube khona yedwa ndozovela asuse ingxabano kuxatshwana ukuthi benithi nihlangana ngesihle nifuna ukwenza okuthize kubhidlike le nto leyo nithi nihlangene kuxatshwane kuthukwane phakathi kwekhaya nisho ukwebhana nisho ukulimazana phakathi kwekhaya kodwa uthawu yini ngampela lena mase ngathiwa nihlala phansi niyayibuyekeza yini ngampela ebingaholela ukuthi ngize ngiphakamise isandla noma ngize ngikhipha amanzi ngoba amazwi athize kumnewethu noma ngize ngikhuluma amazwi athize kumzali yini na kukhona le moya obumnyama olikhuba losuku sunixova manje ukuthi ningabhekani kuze ingalapheki lento amanzi amnyama lawo okwesibili noma ningenza hlobo luni lomsebenzi ngaba niyaphahla ngaba nihlaba imbuzi nihlaba inkomo anibaphuphi laba bantu enisweni benzela lo msebenzi abaveli nalikhalo inkomba leyo ukuthi nihlala amanzi amnyama okwesithathu ikhaya elinamanzi amnyama akuhlaleki kulona ngisho nabantwana abazelekweni baye bephuma nje abantu bayabhunga ekhaya kuhlaleki leli khaya ngoba lisuke linamanzi amnyama kepha ngeke ngithi awungathi mawubona lezi zinto engiyibala usithi futhi nginamanzi amnyama sukuma uyobheka ukuze kubheke kulamanzi amnyama azikhathini khona amanzi amnyama athakiwe khona amanzi amnyama awumkhokha uma ngikhuluma ngamanzi amnyama athakiwe ngikhuluma ngalobuthakathi obenziwe umuntu ephila waxova wahlanganisa wakhanda lolu khamba lakhe kulo muntu ukhona uyawaphehla uyawathaka kodwa lawo umkhokha ukuthi umphehli noma umsunguli usehambile emhlabeni kodwa lento iyabuya nilandelela ezuzalo ngoba ma efike emndenini ukuthiwa akabuyele emuva olungisa lento bese buya ngawo lo moya efike embathi ilungu ethize bese nilokho enilandelwa yilento kanti nasenihlushwa yilawa umkhokha lawa umkhokha ke ayamdinga umelaphi ophiwe ngokwesiphiwo sikamoya ngaphezulu komuntu oqonda impande ngoba sekudinga manje ukuthi akwazi ukuxazulula noma ukukhuza lemimoya into ke ejulile ke leyo efuna umuntu ophiwe ngokamoya hayi osomathuba ngoba namhlanje kukhona into isihlave engisibukayo kakhulu endimeni yokwelapha esilimaza abantu
lento yokuthi umuntu lalaphuphe ayibone efake izingwe efake amabhayathize ebese evuka ekseni ezabela ngalezo zembatho leze bese ibiza ngazo lezo zinto niyolimaza abantu. Kunaleli demon elikhulu namhlanje lokutrenda. Bonke abantu bayatrenda. Okuhlungu abanye abatrendi ngeqiniso, abanye beze beyifake lento ngoba befuna ukubuka, befuna ukunconywa. Ngoba into zedlo zonke sezahlala nje ivezwa. Uyabona uma uye emanzini uyongenela into ekhona ngeke uzuyishuthe lonto khohlwa tshenwa yimina. Kodwa uma wenzela icontent wenzela ukubuka uzohamba ushuthe nibukeni ngingena lana bukeni ngiyathandaza bukeni ngenzani. Uma wenza umsebenzi wedlozi umbizwe labantu ngeke uzuyishuthe lonto ngiyala. Kodwa uma uyihambela wena uyobukwa vele uzoyishutha ngeke kwenzeke lutho vele ngoba buyozenzela nje. Kodwa kube lento ububizwe yibona ngeke. Manje ke baningi abantu asebenza lento as content. Angikho lapho bengikhuluma ngamanzi amnyama ukuthi iyamdinga umelaphi onesiphiwo lento azokwazi ukuthi afika iqondo nawo amakhambi lamanzi amnyama ayilesi sigaba. Inhloso lamanzi amnyama kwakuyini ngoba ngeke walapha inhloso ungayazi. Kwakuyinhloso lo muntu wayefuna ukulawula idlozi. Kwakuyinhloso lo muntu wayebalaya kulomuzi efuna ukubahluphekisa. Funa uyiqonde inhloso. Mase uyibonile inhloso uzoyazi impande kanye nemigudo kumele udlule kuyona ukuze uyelaphe le nto. Bese bekhishwa ngaphandle ekhaya abantu lisetshenzwe igceke kuhlanjuluwe bese iyalahlwa into bese beyageza beyangeniswa. Sikhuluma ngamanzi amnyama abantwana bedlozi. Abantu abaningi bayahlupheka namhlanje ngenxa yawo lamanzi amnyama. Abanye namhlanje noma kufanele ngabe into zabo ziyenzeka bagida ndawonye amanzi amnyama. Ngakho ke isiluleko engifisa ukusitshala kubantu ukuthi asifunde ukunqoba isihlava somona. Asifunde ukunqoba isihlava somona ngoba imizi eminingi kuze kuphehlelwa namanzi amnyama nje kwaba umhobholo. Asamukele ukuthi asizalwanga nento efanayo ngeke sabelwe into efanayo. Asiphiwanga okufanayo ngeke saphiwa konke kodwa kubalekile ukuthi sikwazi ukubambana nokubambisana. Uma umneweni ephiwing ifa lemfuyo wena uphiwa ukusebenza umlungu bambisanani ukuthi uma leli khaya sifuna liye phambili mina ngizokwakha izindlu wena uzofocus einkomeni kwakhiwa umuzi kungabikho umuntu ofuna ukuba yiqhude ngoba umuzi othi umuntu nje yimi ngifuna kube yimina engitoswa lo muzi ufile kodwa umuzi ophila ake kubanjiswane kuze lelo khali ephambili. Ngiyakhuleka kuba ezithunyweni nasezidalweni ukuba ngelinye ilanga zisilekelele lesi sihlava somona phansi kwemizi yobaba sihamba sisinqobe. Hleze lento yalamanzi amnyama ingancipha. Ngiyathokoza.